Manithi asemadodeni wona yathanda yini swaye. Manithi asemadodeni. Sanibonani wengane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo. Mina-ke ngimfeze ngintuthu ngakhumalo bathi ilasbo namagumede. Mhlabe makuthi usemusha kuleli khasi, uzophinde ngicela usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu-ke ijabule kabi insizwa ekade ivakashele uBig Zulu kwenye amarank eseThekwini laphana, uyibona nje ngokukhombisa uthando kuBig Zulu laphana ngetekisi esikwele ehamba ngaso laphana ebhale ukuthi uBig Zulu, kwase kuthi ngemuva yabhala ukuthi shuni wenkabi awushwele. Ngazakwethu kuBig Zulu ngenkathi ubona lensizwa bephathele isipho esiphuma kwaSpitz laphana okuyikhavela phakathi ke laphana kade ethengele lensizwa lena. Akagcinanga lapho ke ngokuyikhavela, iphinde yathi ke wayethi fahla nangemali yokuthi lensizwa ihambe yofaka i-full tank kuleli khumbi. Ngaza ukuthi angingande kakhulu mina nayi video ephelele yalolu daba. Ngiyabona. Yini angathi kodwa lirenka ngo-50. Isemashumini. Hayi ngiyabona. Hayi asikufake no-food tank uyabona. Sisale sesifaka ne-full tank. Bashaye ishone. Hayi asale seshaya ishone. Ngiyabonga bafethu. Hayi ngithi ngizokubona. Hayi ngizokubona.